njalo uJeremiya ngenxa yemessage ecacileyo esobala ukuthi phumani ebufebeni, phumani emkipitweni, phumani emangeni. Kuthi qhamuka lo wayathi yeke ukukhohlakala, phuma enkohlakalweni, phuma, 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 phuma. Wayishumayela ukuphenduka, wayishumayela ukuphenduka, wayishumayela ukuphenduka, wayishumayela ukuphenduka. Sinenkinga yabantu bagcwele emthandazweni abaphendukanga. Sinenkinga yabantu bayashumayela abaphendukanga, abashiyanga lutho, abaphumanga ndawo, basahlali la bebehlali khona. uJehova uthi phumani, phumani, Hallelujah. phumani enkohlakalweni wemakholwa, Hallelujah. phumani. Oh, Jesus. Amasonto agcwele onke, Yeah. agcwele phama, kodwa abantu bagcwele inkohlakalo, kodwa abantu bahlele emkhubeni yabo, kodwa abantu bathokozisa isitha, bagcwele amasontweni, kodwa into abayikhuluma ngemlomo yabo. Hallelujah. Phumani, Nkosi yami. phumani, Jesus. phumani emkhubeni emibi, phumani ekuhlakanipheni ongaphelele, phumani ebuqilini, phumani. Wayishumayela ngesibindi uJeremiya, wayishumayela Jeremiya into engashunyayelwa. Ngenxa yalokho wayi-threat, ngenxa yalokho wayi-target. Kuney'ngceke eziyi-target namhlanje, babayi-target nje. Ubuze ukuthi ngabe wabulala abani, akabulalanga muntu. Ukhuluma nje ukuthi yekani abafazi babantu ebafundise, yekani abafazi babantu ebashumayeli, yekani abafazi babantu keyboard player. Oh, hallelujah. Yekani phumani ebufebeni, musani ukufuna ukubamba ngapha nangapha. Bashumayela lokho nje, shumayela lokho nje, shumayela lokho, shumayela lokho. Noma singangaduma sizoma kodwa kule message, noma singangaba international speaker sizoma kodwa kule message. Sizoma, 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 sithi phumani ebonakaleni webantu abashumayela.